Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapho ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Ake sikhulume ngokuphupha umuntu egula. Uma kuwukuthi-ke khona umuntu hlampe osondelene naye noma ngithi emsebenzini ukuze kungaqhamuki omunye ozobuza ukuthi mina ngiphophele lo engisebenza naye, uyabo. Umuntu osondelene naye okanye niyasebenza noma nihlala ndawonye umphupha egula, ukuthi-ke lokho kuchaza ukuthini. Okanye uphupha isihlobo sakho nje kade wasigcina kodwa uma usiphupha usibona sigula. Lowo muntu loyo kusuke kubika ukuthi khona ubunzima abhekane nabo ngaleso sikhathi. Okungamele ukuthi wena ongakwenza ukuthi ukwazi ukuthi umu-check-e kube ukuthi uthola umuntu ozokwazi ukumduduza. Wena nje ububoniswa ngaye. Uma unombuzo buza kwi-comment sobe sesikwenzela nawe eyakho ividiyo eqondene nawe sichaza lokho ozobe ukubuzile. Kanti-ke ku-TikTok ungasi-inbox-a ucele inombolo ka-WhatsApp ozosibuza kuyona njalo ekuseni. Nisale kahle.